ngisho noma ngathiwa ngiyaboshwa namhlanje hayi ngikujwayele ukuboshwa mina ngadonsa ishumi leminyaka ejele angeke ungesabise ngejele. Ispace se-democratic debate asekho. Ispace esikhona is court arguments by lawyers. Akuyona idemocracy leyo. Misinterpretation of democracy. Can you just clarify? Further, not to oppose. Pay the cost to the state attorney as well.